You are watching Siyabonga Sangweni Youth Month Festival. Limnandi ibhola. SikuSiyabonga Sangweni, usuku lokugcina lolu namhlanje. This is the last day of the tournament, sedlala i-final. Angihambi ke ngedwa, ngihamba ne-legend yase-Richards Bay. Ey, i-support enkulu ye-Milford United, ye-Milford FC. Simazi kakhulu uDan Ngqulunga, ubhuti wesigubhu. Sawubona bhuti wami, unjani? Ngiyaphila kakhulu. Njani namhlanje? Siyaphila, siyazi sikubonile udlala. Bengithi awukwazi ukulithinta, uyalisupport kuphela. Hayi, ngiyakhona, ngiyakhona. Ngesikhathi sami ngangilithinta lokhu kwangempela futhi. Siyabonga kakhulu ke bhuti wami. Into ebede ngifisa ukuyazi ukuthi ubone njani i-overall yayo le event from day one till today? Very exciting, my sister, very exciting. And namhlanje yabona ukuthi improvement enkulu and italent siyalibona. I hope ama scout akhona, ama team akhona la ekhaya, akhona la eKZN kakhulukazi, akhona ukuzozibonela italent, izinga liphezulu kakhulu. Ubone like izinto ongayibalula osozibonile, because umnikeze umuntu osekhaya nje a clear picture of what is going on here. Okay, abantu, attendance is very good. Mhlambe ebengingakucela, okay, ne talent njengoba ngisho siyalibona, ama team azimisela kakhulu. Mhlambe besingacela, kodwa mina nje ngokwami bengingacela ukuthi mhlambe izinga labaxhasi kulento le kamfowethu uSiyabonga Sangweni alingehli, kunokuthi lehle alinyuke, ngesimo sokuthi uyabona labantu abagcwele la, my sister, bonke bavikeleke ezintweni ezinkulu ngokuthi kukhona le tournament lo. So kunama companies ke mhlambe aseduze kakhulu, sibale o RBM, ngibale o Transnet, ngibale bonke oBhele, o South 32, you name them, aboSaphi. Mhlambe mabe ngavela yabona kulokhu, angiboni ngisho umasipala wethu, angiyiboni ibhena yakho. Mhlambe singacela, angikhulumi kabi, but ukucela nje ukuthi ayixhaseke kakhulu, kungabikho into angashoda ngalokho, because inkulu kakhulu lento eyenzeka la, my sister. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Ngiyazi ukuthi bekade njengoba ngithi singitshontshe nje kusaye kwi-half time, sebeyabuyela nabemdlalweni. Ngiyabonga ukuthi usupport, sikubonile from kuqala ama games, manku siyaphela futhi sinawo. All the best to you, Bafana Bafana. Siyabonga kakhulu, my sister.